Mfowethu nakho ngifonela usicelo la umfoka Mncube ningifonela nje umuntu ongathi kunencwadi ozoyilontsha kodwa einkulumweni zenu kube sekuvela nenhlesana yezidakamizwa ungitshela ngama tracker ngazo zonke lezo zinto lezo mhlawumbe mfowethu uma ungathi ukukha phezulu nje kancane ngaphambi kokuba siqale usuku lethu namhlanje kwenzakalani igama lami ngolindani isibongo ngowaNtuli mfowethu sibe inde kakhulu indlela yami esengihambile for 25 years ngibe nginenkinga yedakamizwa from year 2000 lento yami isencwadini ukuthi bekunama unseen chains bengibophekile ngana kwethu inkinga yami biba sekuthenini ukuthi mengiba ne stress severe depression i coping mechanism ebengibalekela kuyona bekuthi ngidla ama drugs recently nje mhla ngo2024 uma uke wagula wa paralyzed then ekuguleni kwakhe kwanzima kakhulu and lapho nguthisha by the way ngifundisa eNkosibomvu oThongathi udadewethu usaqala ukugula uma sibambisene naye ama drugs akuyona into engithanda akuyona into engithanda ukuyidla kodwa uma sekune stress esikhulu sengasakwazi ukuyimela yona into engivule ngikwazi ukuthi ngibambelele kuyona then odokotela behlezi bengitshela bethi ngine bipolar disorder bipolar disorder ke sifo ngoba igama lithi bi means two isifo idu high noma low then uma high sibiza nge-manic episode leyo lapho khona ibona ipresident lapho khona ibona uphethe umhlaba wonke lapho khona unemali uyidlavaza like hell mina bengihola bese bengiholile mina usuku belukhulu ngiphethe umholo wami mekuthi ngivukile lento le ngine stress ngizoya emaphareni lapha ngiwako kule story sami ukuthi nginenkinga uma uyagula ngibaphakela lapho ngiyabathengela lapho amawunga abo mase bengitwisteke bengifemise ngoba vele sengayizwa lento le ngoye 2000 ngokuxoxela istory sikaZola ngaqoqela nje kuthiwa ngifana noPapa Action uZola mhlawumbe ayikhumbula izoyizo lapho ngangisengibhala la umdlwembe la then ngashaya umunye umfana wayiphuma ejele wathi lindani mase uboshwe naleli gama leli lokuchaza and mhlawumbe ufika ejele then ngo2024 ke ngoNovember uma egula ke ngayithola sengibuyela ke futhi kuma drugs ke manje ukubuyela kwami ke manje sekudume iRocky ke manje kudume icocaine ke manje kuyiqala kwami ngisaqala nabo bafethu nje ngisahlala nabo but in such a way ukuthi kwavele kwa severe in such a way ukuthi umqondo uyaphambana by the way khumbula ukuthi ngithi ngine bipolar futhi angifuni ukuyivuma ngoba manje isifo number 1 angisazi number 2 odokotela abangichazeli kahle ngaso ukuthi fanele ngiphile ngamaphilisi impilo yami yonke and mina mase ngibona ngiright ngiwatshe ngaphansi amaphilisi angwadla ekhaya nje okufike gcwele imfuhlo amaphilisi ngingawaphuzi manje mekuthi amaphilisi awaphuzi uphinde ubhema ama drugs baba umhlaba kuzobo wakho khumbula nje ngo2010 ubaba eshonile ngo2010 ngisevet ngasekenza i3rd year lapho ngangiqhaswe ibhasari to Exaro ngaku September kasakadla kwakune World Cup lapho ngafonela stepmother santethu baba ushonile ngangizobhala iphepha lami lokugcina lapho ngikhumbula kahle kusebusuku nje ngo11:12 kulo sine wathi uma Friday uma ulento stepmother Friday lindani ubaba wakho ulento la kunomlindelo wakhe ngithi ubaba mina ngikhuliswe stepfather ke mina uKhumalo ke nalo baba ngisamazi sengayikhohlela yena ngithi yabo uthi uKhumalo ushonile ethi hayi bo uKhumalo wani ngitshela ubaba wakho uBeth ubaba by the way behlala ehamba nathi yesiye story sesixoxa ngelinye ilanga then ingitwist lento le ngilibeke phansi ucingo but thembe ngibeka phansi ucingo eyibuya umqondo manje hayibo ubaba ushonile ngivele ngiphihlisa izinto endlini ngivele ngiphuma eminyango ithi ngiphuma eminyango futhi abafana babhema insanga ekhoneni vele ngihwitha insanga enkani mina akafaki ngithathe iphule yodwa ke bhuti uma ngibhema iphule yodwa sekonakela ngathi mengibhema lo phuleo sengibanga umsindo ngithi umuntu ufaka kanjani umuntu lobe ngisafuna ukuthi ngilento le ngimthengele umuzi ngibonga ukuthi nje wangilethe emhlabeni ukuthi wangiphika ngisenendaba then ngabuya ke vethi ke udokotela wazobhala incwadi esengisakwazi uqhubeka ne-engineering ngikhumbula kahle nje uprofessor ngifundela incwadi wathi ngeke ngisakwazi uqhubeka ne-engineering because sengiyagula emqondweni ngahlala eHelen Joseph for 6 months ngihleli eHelen Joseph Hospital
then ngabuya ke then 2011 ngaba ne gap year 2011. Then uthisha omkhulu wami ke wayengifundisa umatric wangiqasha ngaba temporary teacher. Leso sikhathi ke wawusakwazi ukuthathwa as no matric wakho. But ngathi ngifundisa kodwa ngabona ukuthi man ngeke ngizabe enye plan because ngeke ngisiza ngalutho lento leyo ukuthi ngifundise ngomatric. Kanti vele sekudeclare ukuthi bonke abantu abano matric siyaphela ama contracts abo. Ngahamba ngama respect ngofunda khona ke DUT. Ngafunda eDUT but itrick manje lana njalo ngoSeptember kuyavuka ukugula. Njalo September kavula ukugula. Then 2024 ke sekugula umake ke kubuyela embuzweni wakho bhuti. Yabuya le depression le. Yathi meyibuya le depression lena yangingenisa kuma drug ke irock ngangakayiqala lapha but kodwa ngangena kuyona irock ngayibhema insaje ukuthi ngadlula wonke umuntu oyibhemayo abafana abayibhemayo sengisuka othongathi ngize la eThekwini ngizoyifuna mina ngizoyistocka la eThekwini mengiholile ngizoza ngizoyistocka la eThekwini and ngistocka ukuthi ngodayisa ngiqamba amanga kulo bafana abayidayisa ngithi ngimerchant kanti ngiyazi mina ufuna ukuyidla ngedwa lapha ekhaya yayibhenywa nje ngepipe ke nje uyibheme lapha then insaje ukuthi yaza ukuphambanisa umqondo ngagula straight ke manje ngihamba enqunu emphakathini mina nje uthongathi nje ngifana umuntu odingisiwe lapha khona la akazashaya umphakathi khona nginembuzi la ngagqenywa khona angazi khona into eyinsimbi nje ngagqenywa ngayo and then emva kwalokho ke kwaqala uJanuary sefaka vula ikole ngiphara ke mina angiphindele esikoleni ngi-admit esibhedlela public hospital eseStenga kuthi nge-15 zaJanuary ngeqe mina esibhedlela mengeqa ngiyakumaphara ngifuna leyo ama drugs la sengizule phela irock phela ukuthi iyarocka and ine-itsamol lapha lana mengifika kumaphara bafethu ngifuna irock bafethu kuthiwa hayi balento ngibanika imali ke lapho ngangiphethe 5000 nje yabo kodwa ngitshela ukuthi kuyagcina sekuphela wonke umholo kusamnandi kunjalo kwathiwa ngeke uskere lo bafethu ayusiza lo bafethu bangidweba iskere esikhulu la esi Papa Mpara. Ngapapa malapho hayibo bafethu ngidweba iskere lapho ngindikindiki lapha simanje lama drugs ngoba wabhema like umqondo nje umzimba wakho uyahamba umqondo nje uba ndikindiki lapha hayibo ngathi mekusanjalo basebeyitwista ngehunga bangifakele ihunga hayi yavela ngihlemze ngaqiniza phansi ihunga kwangathi mhlawumbe ngiyaquleka noma mhlawumbe iyangidaka ngiyalala ngathi ngiphaphama mhlawumbe awu11 12 nginqunu mengiphaphama hayibo ngikuphila kwenzakalani la kuyatsotsa esiswini kithi mengithi hayibo ngineskero ebuye umqondo wena uMampara laba Iwena soMampara manje ngithi papa hayibo ngisagqokile ngisanjalo kuqhamuke lenye iphara ngithi hayibo mfethu kwenzakalani la ethi awu sebehlukanisation ingubo zakho usibusise kanjena ngithi musuwengislim uyazi kwenzakaleni ziphi ingubo zami ke Christian hayi vele embaleke naye ngibheka uplastic ngumlahla wavula ngishawa uplastic bin wakhe wathi awumbathi la uplastic bin ngathi ngihamba ngepolice station lapho kwasakhiwe rank entsha eStenga lapho seku 2025 ke lapho ke ngathi kwasakhiwe rank ngithi ngepolice station ngaphambili bengifika khona ngangazi epolice station imuzo uvula icala uqala ufuthiswe lapho khumbula phela uthi ngidlile la Kathiwa ndoda before spell statement sakho uzokwazi ukufutha la ayingabona hayibo baba ngeke hayi ngi right ngahamba ngasuka eStenga bhuti ngenyanga zafika uthongathi ngafika nje sekusekhanya nje sekusa nje sekuhamba mhlawumbe 4-5 lokusuke ngo12 ebusuku ngidlumobe endleleni ngibuye ngizama uqasha emahlathini ngilale kungekhona ukuqala uhamba long distance sengasokhuzini FM ngenyawo ngazafika ekhaya uthongathi ngo2010 khathi kushona ubaba fethu lento isingihonte insaje ukuthi angisakwazi ukuhlezi ngixoxa kubantu ingakho ngisakaza decide ukuthi ngivele ngibhale incwadi engibhala igama lekuthiwa Unseen Chains Breaking Free from Drug Abuse and Mental Illness into le fethu elaphekayo ama drugs bhuti wami abantu abaningi bangene kuona not because bethanda izimo ezibangenisile kuona but inkinga manje masuphakathi ke siphuma kanjani lapho ilapho incwadi yami khona ke susiletha ama solutions kumanje nje kade uchaza nge tracker into ayiqalanga ku tracker ke ngibe nenhlanhla nga-admitwa kwi rehab ekuthiwa ise Arca rehab ngahlala khona for 24 days kule rehab leya uqale for first 3 days u detox ke khishwe ke lama drugs emzimbeni usukuhleli ke nje ewardini lapho
akufona akholutho then for 3 days ufaka ama-drip nje uphila ngama-drip for 3 days after 3 days masasuswa kwi-main house ke la usu-attend ama-sessions khona-ke sekufika nama-psychologist-ke sewuyaluleka ngokwengqondo sebayakusiza then ngathi mengidischarge-wa lapho hayi ngabona ukuthi no man seku-2025 labo ukuthi no man angikwazi ukuphindela uthungathi ngaya ku-admithwa e-City Hospital sengifuna manje ukubona ukuthi indaba yami-psychology-ke manje khumbula phela ngithe ngine-bipolar mengifika-ke lapha e-City Hospital ngathola uprof khona udokotela okuthiwa uprof Lafarge lela khehla mfethu elangisiza kakhulu lela khehla ndoda kumanje ngihamba lona nje kuze kube manje and then kuprof-ke wayiqala phansi assessment yami-ke e-bipolar wathola ukuthi hayi ngempela ngine-bipolar ngempela because mayithola i-history yami ngempela mengivuyile into ngiya-exaggerate nangasemphakathini nje bese kwazi ukuthi ngizoba i-president nje kodwa ukuthi i-president ey'phara akuhlangani yabo lapho vaya indawo mengi-right nganakwethu mfethu nguthisha mfethu ngiyayisiza ingane ngifundisa imathi sengisiza ingane ey'ningi ingane sengisizile eNkosibomvu besengina-9 years ngifundisa eNkosibomvu ngaqala from 2016 and then-ke ngithe sengizodischarge-wa lapha khona i-psychologist eyafika kuthiwa uDr Zanele Khumalo khona i-program ekuthiwa ikhwezela iphethe uDr Mbenze lwasisi into akayikhuluma mfethu ayishintsha impilo yami wakhuluma ngophiya abathathu ngathi ngazodischarge-wa ngakusasa wathi mekuthi la ufuna ukushintsha ngempela uyimisele ngokushintsha ngifuna ubambe labo phiya abathathu ngahlala ngamlalela lo mama lo wathi uphiya oqala iplace uphiya osibili upeople uphiya wesithathu uproduct wathi uma ufuna ukushintsha ukuya ama-drugs shintsha indawo hlala kuyona awukwazi ukuthi ngoba ungene la kade ubhema la uphuma khona usuyaphuma futhi uphindela khona lapha ukwazi zonke amahontsha lapha ngizazi zonke iy'ngoja zalapha mhlawumbe 2 days 3 days uzoyibamba kodwa ngiyakutshela uzophindela kulezo y'ngoja zakho uzothi mase uvuka i-stress uzophindela kubangani bakho labantu ubhema nabo. Number 2, people bonke abantu laba akade bekufaka ehlathini bekubhemisa delete inamba zabo lapho ngathi ukushintsha ikhadi ngavela ntshinga ileli khadi ngalikhipha kantshinga ngaqala inamba entsha ngaphuma bonke labo bantu then i-product engiyibonaka ama-drugs-ke then le place-ke manje yangihonta-ke yangishaya-ke le place ngizophuma ngishonephi ngoba mina ikhaya lilodwa enginalo isothungathi emagwaveni anginalo elinye ikhaya mina ndilo ngazalelwa khona nje lapha umanje akazi wangivakashisa ngoba even nobaba engilahlile anginamfowethu udadewethu kuphela sinayo ekhaya akukho la ekuthiwe ngivashela khona kuzo abantu ekuthiwa bayavakasha abantu then ngathi no man le nto awuphaphame mfethu awuzama ukwenza i-cross transfer mhlawumbe klithi vele uyisemakhaya uyofundisa emakhaya ngenhlanhla kaNkulunkulu ngaqale ngacoswa omunye ubaba oyi-security wangihlalisa eMayville ngahlala eMayville ngisafuna umsebenzi-ke manje ukuthi ngithole i-cross transfer hawu ngenhlanhla ngathola omunye ubhuti owayefuna ukusuka emaphumulo eze ngala uthongathi ngakrossa naye kanjalo-ke ngase ngiya emaphupho esizwe khona isikole sengifundisa kusona manje ukuthi emaphupho esizwe wasethe okugcina-ke le dokotela wathi kufanele ube ne-symbolic manje ube nento ezoba isikhumbuzo kuwena ukuthi ungabuyeli kulama-drugs lawo ngayiqala futhi ngayicabanga le nto wathi sengathi futhi le nto ingaba visible sekaba into ongahlezi uyibona njalo every day ngaphuma ngumlahle ngaphuma esehospital ngathi kwengithi kuya la e-workshop mhlawumbe ngithi ukothenga ukudla ngathi ngisahamba ngabona American Swiss ngathi hayi man le symbol tota lekhuluma ngayo iringi man ngahamba uthale iringi le angishade namuntu ngishade nami ninesithembiso ngale ring le ngathi 3.8 le ring le ngathi mengifika sithi ngifuna the best ring ngifuna ukushada la wathi wow ngiyaqala bona umkhonyana ezoyithekela iring ngathi yes ngathi hayi nguyena umkhonyana futhi nguyena umakoti wathi hayi uthi indoda wathi hayi kulwazi soyiqoqa ngelinye ilanga kubona ngitshengisa ama-ring akhona hayi wacinga hayi ngayibona le ngayithanda le then ever since from mhla 25 March ngayifaka le ring le kuze kube namhlanje and abantu bebengicongratulate ababengazi ngiyiphara bethi wow lindani sowashada ngithi yebo sengashada yabo and igeni ibenzima bhuti amafuna uqamanga ibenzima but-ke okay then i-solution yokuqala engike ngaba nayo-ke yokuthi ngidle amaphilisi khona amaphilisi abizwa ukuthi i-Naltima lawo maphilisi aqeda ama-cravings la maphilisi unfortunately-ke i-department ugovernment wethu bafethu akasifandi yona kuma-medical aid siwathenga ngo-cash and ayabiza bhuti wami ayabiza awo-1.8 amanye aze-fashion aku-2,000 la maphilisi lawo and imagine-ke eholweni lakho livele lingekho fa ukuhlezi ukhipha lo 2,000 and to tell you from ever since ngadischarge last year bengihlezi ngithenga la maphilisi lawo every month and okuwesi-ke kuma-pharmacy awatholakali awekho
awatholakala amaphilisi fanele sengidrive ngize la Akha ukuze ngiwathole khona ukusuka kwamaphumulo uze Akha mhlawumbe uyaspend 400 bhuti wami return yabo but ngathi no man lo 2400 ngingawuspenda kunokuthi ngibuyele kule mpilo leya angikwazi ukuphindela lapha angikwazi ukuphinde ngibe uskero angikwazi ukuphinde ngibe umdlwembe nabe ngibiza umakhoneni mina bese mase kuphela ama drugs laba esibhema khona nabafowethu ngithole kwenye indawo kwazosho ungaza qanje umuntu ufana lo gamuthi ngomakhoni uthi hayi wena umakhoneni wena ngeke ngidoze yabo then ngawadla amaphilisi then ngilongenza ama consultation ngibona udokotela wami ne psychologist yami uDr Zanele ngikhala kuDr Zanele say doctor ngeke man ayabiza lamaphilisi ayangishaya ephaketheni wathi no man indaba ungavele sacrifice for once ulento uzovela ufaka implant ngathi yini manje implant sengiya prevent sengiyintombazane iyona into engibangazile uma ngifona ukuthi kade wafaka implant othi indoda yes yeah but le implant ke lena ke akuyona yokuprevent mhlawumbe ingane implant le still esalwa nama cravings nayo wenza operation ke enqinike ngana kwethu iyafakwa ke enqinike and then mase bayithungela phakathi ke enqini ihlala for 3 months noma ihlala for 6 months ama prices awafani then ke ngase ngibudgetela ukuthi ngitholele ka 6 months ke mina then izohlala ka mase kuphela uOctober ke fanele ngiphinde ngabe ngoyishintsha ke futhi ngifake enye sengiphila lo mpilo njengana kwethu ukuthi ngilwa nento ezokwazi ukuthi ngiphume lesilingo sama drugs because angisayiboni ngolama drugs ngana kwethu angisayiboni that emotional imali yami emotional impilo yami mina sengilobole kathathu bhuti wami and bonke labantu besifazana ngibagqeki mfethu imina engibhedile ngana kwethu because bengayi understand ingane abantu siqale kahle naso happy but mase ngibe na stress ngivuka ukugula ngigcina ngane abantu sibayi victim ngikhuluma nje indodakazi wami mina nje isithombe sakhe angihlani nawo segoli uma wakhe wamthatha because ubalekela isafety yakhe ekhulele bhuti wami ngivuka ukugula ngamkheka mfethu waphansi ngesisu nengane na 9 months we understand and ngiyafisa ukuthi mhlawumbe uthanda ukuyenzeka uyayibona le video ngixolise mfethu kula ntombazane mfethu wakanene ngase ngilobolile nje wala inanda usebenza eGoli manje netcare ngiyaxolisa kula ngane mfethu ngayibulala umoya mfethu indlela engithanda ngayo wangakhisa umuzi la mntwana ekhaya kwakuthi room afaka uthi room ekhaya but namhlanje sino 11 room ekhaya ngenqala ngane la yayi ngithanda ngokweqiniso mfethu but ngoba isifo sami ngangasi understanding ngasamkeli kwanzima sesiqhubeke nempilo ingakaza ngithele ngane abantu uyabo khona amagama engawakhuluma mfethu engisolayo ngingazi ngambona kanjani ngixolise kena ngazi ngambuza ukuthi ingane yami le ngazi kahle ukuthi ingane yami you understand and lokho kwamphatha kabuhlungu lokho kwamenza ukuthi egcine sesizondana nje kwakuze kube namhlanje ke but I hope kodwa uthi ngelinye ilanga uyithola ichance ukuthi angixolele manje enkulumeni yakho bafo ngizukhala ukuthi ngathi na ubaba wakuphika awucabangi njengamanje siyi-train lento izohamba ziphumelela ngana kwethu yabona ke leyo ke mfethu uqala indaba enkulu ke bhuti wami mengixoxelwa ke la kuthiwa ikhona incwadini kodwa lento le kuthiwa uma bebehlupheka bebehlala emjondolo uma and then wasethola kubaba ke kwakhulelwa ke then uma ihamba nogogo beyobika isisu by the way ubaba la khula khona kuadoptiwe lapho mengixoxela kuthiwa abazali bababa wayisikwa ugogo ozala ubaba then umkhulu bese sithuthuthwini waqhamuka ke lo mndeni uhamba ngemoto kwaba ne-accident washona undasini umkhulu ugogo bamfaka kule moto yabo wahlinzwa esibhedlela kuthiwa sosendisweni wakhishwa wazali baba sashona ugogo then lo mndeni ke mhlawumbe kosami ngokudabukela ukuthi ingane asenawo abazali bamkhulisa ubaba lapho then wathi mekhulu baba lapho ke bamkhulise iqanda ubaba lapho kuthiwa ulento enza standard 3 kodwa wase drive imoto eshaya idudla wayibizwa ngoOrosing ubaba igama lakhe uBethweni Ngwenyana kuthiwa mfethu indlela wayibukwa ngayo kule ndawo esehamba nathi kwahluleka standard 3 ukuqhubana nesikole wabhizi yo drive imoto zakhe beyiphihliza ke ekuma drugs ke ncathi lento yamogula ebipolar ngithatha kuyena ngoba cha wayiwadla ama drugs ngaphela ngoba even ukushona kwakhe mengitshela ukuthi wabulawa icancer ngawo 2010 yabo ngoba even nami ngangimbona kwakwashona istroke hleze bhema ngizemtshela baba uyengani ukubhema yabo then ke shuthi lo gogo ke lo kaNgwenya ke mebe ngixoxela ke kuthiwa bezobika isisi ugogo noma wavele wathi yena lo uba ulento lengeke nina ingane yami ngeke ukuthi ikhuleliswe nina nina nje nizoyifunela imali la ngoba sicebile thina wamphiya kanjalo then ugogo noma baphindele emuva ke ngiphikiwe ke kanjalo then ke uma wamzonda lapho kubabakhe
ngiyakhula mina uma akangitsheli ngoba bangikhulisa step father mina akangitshela ngakhuluma nase ngibene ibonge ezu5 enye incwadi engizoyibhala leyo sengazi ibonge ezu5 mina ile sakantuleke ngisibiza sakomalungu ngakhula ngazi ukuthi ngwakhumala kwathi ngeze standard 5 sekuphela unyaka sengizoyi high school ngumlahle insizwa yakithi insizwa yokukhumala inkosi yami ngithanda esenze emshini ethoka toilet engithanda la muntu mfethu wangibizela emva kwendlu wathi mengibizela emva kwendlu wathi mfana wami ngeke kumele ngitshele iqiniso ndoda ngathi hayi baba ufunani ngifuna ukuthini manje baba wathi hayi no ukhulile phela manje hayi indoda nangizali yabona ngangifisa ukuba umgodi mfethu ngiphose kona ndoda athi hayi babuthanda uyadlala baba ayikho into ngitshela yona awungizali hayi ayikho into esho wathi angiserious angikuzali baba kuhlale ehamba nathi uBethel Ngwenya baba wakho yo lapho ubuya imqondo mengise driver ama taxi kubaba ke lapho ke mengifika lapha irank yahlala khona irank la driver khona iopposite nje kafana abafana basihamba nathi bahlezi bethi wena ufana Oroso wena ufana Oroso asiyabuya manje lamazi lawo ngiyeke manje lapha kuwalo baba lo baba kuthiwa baba wami ngithi mengifika lapha mfethu gogo khona lokho kwangiphika mfethu vele dedela izinja mfethu uthi manje kumuvi kuphaka usuku dedela izinja sengidlavaze la nginemanxeba la no ngizosizoshutha uma siqeda la yabo zingidravaze izinja ngana kwethu yebo ethula njalo eshiya nje ngihamba nosisi wami lapha ethi mesisuka vele iphindele endlini izinja masayibuya injini ukuthi abize ambulance noma engihambise eclinic awayingena yonke le nto leyo iyangithwala inganasekhaya khona udadewethu akuthuzanele usakhona uhlala ePine Town manje wangibeletha sasafika eMagwaveni distance ende bhuti wami leyo ngiyafika nasekhathi sisabika kuthiwa beniyaphi vele yabo ngakhula nale rejection le now lo muntu lona ngazizwa Ngwenya number 1 then ngithole lethi uthi hayi man lo muntu lona wa adopt la kaNgwenya wakakhoza lo muntu lo hawu wakakhoza futhi manje lo muntu lo hayi sengiyawubamba ke manje lokhoza ngisabamba lokhoza lo late ngithola umunye umama waseMozambique ethi hayi man ukhoza bamshintsha nje kahle hlona ukhosa ngathi mase ku right manje yabona lezi bongo lezi enginazo ngiright noNtuli ngiright nje noNtuli ngana kwethu mfethu iJane benzema mfethu ngicathi yes iqala lapho amaketango mfethu ukuthi since ngikhule ngokuphikwa kanje nathi ke nengane yami but ngiyabhondi ke nendodakazi yami mfethu ulubanzi igama lakhe uNomcebo elinye igama lakhe wakaNtuli kahlahla ufuna uqamba uthi ulwandle imakakheke ke kwanobuchingchingi obenzeka ke because indlela engimthanda ngayo mfethu udlula ulwandle ndoda andangane indlela mfethu engiphilela ngayo nangendlela engifisa ukuyibona iphumelela ngayo ngeke ngaba nentathe encane yokuhlala nayo this year waphinde wayithatha imawayo waphinda nayo igoal but I'm sure one day mfethu and ikude njalo I try by all means ukuyisupport kumanje ngiphiphela ukuyithela iPhone la ngane mfethu umoya na isitolo ayo lezi ngane highs ayifune wathi no kuyaplana lapha siphila ama rules nala ngane ikutshela ukuthi baba asaveni baba beyibeka nje imali yakhe iPhone beyibeka yena beyithi mengimnika mhlawumbe u5 ukhera u255 kokoqweni wahamba nje nesikokoko sakhe sigcola imali eshiye kanjalo ngangithenga ngoJune ngibonus sakhe zomgcwathela ngithele iPhone ethi hayi futhi iPhone enkulu abantu lencane nje lencane ngoba mina ngisayingane mina ukuthi nje ngifuna nje ukuthi nje ibonathi nje mina ngiphethe ubaba mina and isikhula nama video amaningi ke naye ke sihlezi shooter ngimfundisa and izulu bengasazi bekade efunda eGoli befunda Afrikaans bani koni nje bathi sesiphatanisa ngaizulu sithandaza la ngane bese mikuthandazela bhuti hayi lento yokuthemeleza uthini nothi esikoleni uyacela nje uNkulunkulu ngicela usigade sinobabanga wasesikoleni singahlumezeki size sibuye siphephile that's all amen phele kanjalo yazi khona lento engiyifuna mfowethu ufunani engibona ngathi iyona yaba inkinga bhuti wami nengifisa nathi singamadoda kumele sine amakhwapha mfethu amaphutha ethu ahambe bangelide kakhulu ngane thiwa abalimele balimaza abanye abantu kunjalo hayi iqiniso ke leyo ngana kwethu yabona usabeka lo mazo wabeka ngana kwethu ukuthi angibuyisele emazweni kaLes Brown khona motivation speaker ngithanda kakhulu ethi you must never let someone opinion to become your reality lo mjida mfethu kuthiwa mekhula uthi meqhusho yakhe mesakhula walebhelishwa uthisha wakhe ukuthi mentally disturbed so wazophinsela back kwi grade wayekuyona
Kwathi ngelilanga nje ehamba nomngane wakhe njengoba ngihamba nje nomngane wami la. Umngane wakhe wayefundela amaklasi okwenza ukuba i-motivational speaker. Yeah. Then ngoba i-lecturer yayifundisa lapha engazi umuntu ovashile nomuntu ofundayo. Wamcela lesibran uthi lesibran ahamba ubhala lapha ebhodini. Uthi wayibuka wathi hayi mina angifundi la. Wathi ngithi lesibran ubhala ebhodini wathi hayi futhi mina ngikho right mina ngiyagula uthisha wami ngiyagula. Wathi swa namhlanje ngifuna wazi ukuthi into eshiyo umuntu ngawe ungawulimi ngenze be reality yakho. Lento ichaza ngana kwethu ukuthi uma ulimele wena bhuti wami unamanxeba uhambe kumuntu abantu ongenamanxeba ongenalutho. Lawo manxeba nawo mfethu uzethu uPastor Zondo kuyathelelwana emhlabeni. Uthi ufuna utwayi ngeke kuye kumuntu ogezile oclean. Hambe komunye umuntu onotwayi urapane naye. Ngithama urapane umuntu onotwayi uthanda ungathanda uzokuthola utwayi ngana kwethu. Ukuvumela amazwi akho mfethu amanxeba esinawo kwakhona nabantu besilisa sisithwele mfethu sinkinga. Sikhule ku rejection ngana kwethu sikhule siphikiwe bazali basiphikile esikhulu sikhule sikhuliswa ama single parents amanye awo mhlapa ayaphuza hayi ngoba ethanda mfethu mina uma waqala ngokuphuza mina uma hayi ngoba ethanda ukuphuza stress wayisithola mfethu uma kwawena ebesebenza ekhaya mhlapa bebo 5 or 6 emndenini kuyena yedwa netoho osebenza kufanele sithwale sonke la lo muntu lo ngitshela istress akanaso you understand and manje ngiyakhula ngibuka yonke lento le ngiyabona ukuthi i-way out la ukuthi it's either mhlawumbe ngene ebugebengwini noma mhlawumbe vele nami ngiphuzele nami nginganaki impilo noma mhlawumbe ngingene kuma drugs but ngabe isolution inleyo kuze kufike into yami la ethi angazi abelungu bathi practice makes perfect ngithi mina no iching leyo ayikho lonto practice makes improvements the more you practice the more you improve and the more you improve the more you excel into ngana kwethu iqala kancane lokhu ipractice yazi ukubhema bhuti wami ngokumbona ubhuti eseyiphara aqalanga ngehunga aqala ngehunga aqala ngebenzini mhlawumbe amsakhumbula ibenzini ngiyakhumbula no glue uthi usekuhlahleni ubona inyoka usakazeke phansi igcina ngasakubamba le nto leya uze ngeluzi iluzi msayiqala iyakuzulisa ikhanda iluzi msayiqala umhlaba uyaphenduka umhlaba after 2 days 3 days gcina ngasakwenza lutho lento leyo develop yakwinsanga ukuprove igama show ukuthi practice makes improvement uyabona impilo gibela istepis lo muntu improve uyibhema insanga usaqala insanga uyibhema uyalamba uyahleka umuntu into ejoke ebheda kwena ijoke engaka kwena uye ngokuyiqinisa sekuphatha ikhanda ingasakubambi lento zo graduate shape ngana kwethu uzoya kuma drugs qale manje udlo rock uqale manje uzowunka and once wa graduate wangena kwi rock ngana kwethu lapho ke iwunga ke kuyaqosha ke ekhaya because le nto la number 1 ayidingi to geze le nto la number 2 ispoon imali kwena ispoon fa usidayisa ispoon and le nto lana awubheki lutho ekhaya mina khona la uma ngangibeka kuyena imali ngiholile I think it was 5,000 rand ngithi ngeChris ngizodla irock ngale mali lo 5,000 mhlawumbe ngizothenga igrosa ngawo ngitshela ngana ukuthi uma ngikaze ngambeka isandla lo ngazalwa angikazi uma mina ngamthinta mhlawumbe ngilwe naye kodwa ngalanga ngifuna imali erock ngayibona sengamibamba la enqaleni egula ngana kwethu ku December 2024 egula ngathi mangifuna imali yami le wazwa ukuthi linda ngeke kwenze njani awukwazi wena ngiphamisela umoya kwenze njani ngathi phuma kumina lapha ekamera mina ngibhizi ngihle rock and ubhlungu irock ayizwakaleki into uthayo futhi iphuma into nje encane nje ungayibhema lanto uzoyiqeda kuwesi ngicocaine phela ifaka ekhaleni ithulele babona ukushaya amakhala nje wena kuphela you understand then ngana kwethu into ithike lana siphuma kanjani zonke lezi inkinga lezi fanele uqala ukukhulume nawe mfethu khona into engibiza self introspection hlala nawe phansi ke ngathi nabantu asifuna ukuhlala nathi phansi indle emnyama ibo hayi sikwazi ukwenza lokho mina ngeke ngibuze mina ukuthi obani abantu abanezingane eziningi between abelungu nabantu abamnyama abanezingane eziningi ngoba ithina bendle abantu abamnyama okay obani abantu abakhuluma kakhulu between indle emnyama nabantu nebala elimhlophe abane discussion ngoba sixoxa nje obani abenza lento esenzayo indle ensonto othi ingane emibuye esikoleni ikuhlalise phansi kuhlalwe phansi mntanami belunjani usuku lakho ngifuna ithole question ngana kwethu ukuhamba kanjani ungena ku adolescent stage manje kwenzakalani manje uyazi ukuthi wathi waqala lana nomfana uzokhulela obani abenza le nto leyo indle emhlophe ngana kwethu thina abantu ngaza phuma nesisho esithi thina abantu senza kakhulu sikhuluma kancane khamba lapho phela ingane
senza kakhulu sikhuluma kancane kanti abelungu bakhuluma kancane bakhuluma kakhulu benza kancane thothi umlungu namabhillion ngana kwethu kodwa nengane ezo2 kuphela thothi umuntu uno 350 lawo wolawe eqolo nengane ezo5 ezo10 yayenza sense lonto le ayenzi lezi ngane zonke ezokhula kulo 350 lo kuzowenzakalani ngazo ibhomu yodwa ibhomu ngana kwethu yabona sikhala ngecrime la South Africa inkinga ayikho le eParliament inkinga ila emndenini ikobaba ikomama lezi ngane zayikhulisa mfethu can you imagine ukuthi ngoba nguthisha ka grade 8 kunengane nengane grade 8 can you believe mase ngitshela lonto le ngane ngoba ka grade 8 nengane izoyifundisa ukuthini leyo ngane kuba nice adinga ukufundiswa nani ngane ngoba izokhula ngane le izophila impiloni iziphi isifundo ezokhula nazo thina iphara mfethu aqala iphara ngoba sesemgwaqeni iphara mfethu iqala seseswini zingaki ingane sema high school ekhipha ingane mfethu and desabe ukhipha ngane kwenzakalani ngaso indle emnyama thina mfethu sinemnyama ngakholelwa lesiclinic mfethu desabe ukhipha lo mphefumulo le kwenzakalani ikusasa lakho uyahamba phambi kwakho ngitshela mina ke ngiyaqhamuka ke mina ngikwazi phela ubhala phela usenze ukhiphila ngithi sekufuna ukukushada mina kanti mhlawumbe ubuthi uba nengane nje ezo2 kuphela emhlabeni suyikhiphile zombili izingane ezo2 sekufuna ingane kuwena kuzokwenzakalani awuphele umshado lo yabona ngana kwethu impilo mfethu inzima ngana kwethu but ngiyaphinda ngasho do a self introspection hlala nawe zibuze lindani ntuli uflobhile empilweni khona i-motivation engayishaya ngana kwethu ngathi awubuyishaya isifuba uthi ubhedile uyishaya isifuba nje uthi congratulations ubhedile nje yabo nje impilo uyihlaba mina 48 years mina 39 ngomhla 5 June ngosuku ngilontsha ngayo incwadi kahle ngizobe ngezinto ezo3 ngomhla 5 June ngizobe ngilontsha incwadi yami ngizobe ngicelebrate birthday yami nayo ubuchingchinga oxoxele into ngelanga ngayo esingenayo short ngizalwa ngawo lo mhla 5 loyo ngoba uAntu ngitshela u29 May uma ngitshela u5 siphi uphasa uphithiphithi nje okwenza empilweni yami ngiphinde futhi ngicelebrate graduation yami yokuthi nguthisha ever since ngagraduate angikaze mina ngenza graduation party yami ngoba mina ngathi mengiqede ukufunda kulento uzokufunda Evers ngangakubona ukuthi mina kwisidinga ukuthi ngidle imali ngenza ama party ngithenga imoto umzali wami ehlala kuThurume umkhaso unethayi ngathi ngegraduation yami oqala uthi uma ngimakhela umuzi ma ngithola unkosikazi ngibe umnomzana mina ikwayiphupho lami vele ekuphuleni kwami ukuthi ngiyafisa ukuthi ngibe umuntu ohlelekile umuntu oqoqekile umuntu onesimilo umuntu emphakathini oyi-example but ngoba siphile emhlabeni ohlabayo ke ngana kwethu sometimes izinto asenze ngendlela sifuna ngayo kodwa okunye futhi ke ngikuthanda empilweni ukuthi uNkulunkulu kufaka kuma challenges ngana kwethu noma umdala kufaka kuma challenges hayi ngoba ezokubulala but ngoba ezokuprepare sometimes awukwazi ukukhuluma into ongayazi mfethu yabona ngeke mina ngikwazi ukutshela ngomshado bhuti wami angaze ngishade mina ngizokukhathisa kuthini ngomshado you understand but mase umuze ngama drugs ngizokutshela ama drugs ukuthi ama drugs ayabulala ama drugs ayawuqeda umndeni ama drugs ayiqeda impilo yakho uyaphela kuyaphela ngawo mimi ukuthi uzophila nama drugs and into ebhlungu ke bhuti wami ngama drugs le nto lana sidla mfethu singanaka kakhulukazi cocaine lebizwa ngentasha le nto bhuti nisinhlela lapha eclubini nabafethu isikhwama esincane singaka 350 450 lo 350 450 lo awuzokwenza lutho awukayilutho mhlawumbe fa uspende 5000 uzobe konto izwayo sakhona notshwala phezulu kwakho khona lapha kuzizwe vibe and le nto tsamo idla lana uzizwe ibhoza lapha uzizwe uphethe umhlaba wonke bonke obongane bangena kuwena wonke ama-material sondela kuwena lapha you understand lapho kunomndeni oshile endlini la and mase ubuyele ekhaya lapha baba yaqala ikhanda libuye iqonda ibuye ingqondo you understand that's why ngabona ukuthi kunesidingo sokuthi ngithathe labo phiya abathathu ngishintshe indawo engihlala kuyona mina nje utho ngathi ngahamba from last year ngifika kunesidingo ngampela futhi angikaze ngalala ever since ngahamba othungathi ngibashintsha abangane bengifaka ehlatheni mina mfethu amaphara bengiphila nawo ngeke ngibadabukele mengibabona kodwa ngisho bafethu nani noshintsha ngelanga mhlawumbe uNkulunkulu mewanzile amandla but akuyona impilo le ngiwayeke laba products engangiwadla because awabuyiseli ngalutho ama drugs ngana kwethu awayisana indawo then ke ngithe ngisachaza kinal team ake mfethu ke ngisha ukuthi asiwathole ema pharmacy nase akha besebengiselela khona bese bazokunika 10 majina ke ngisiwale kamaphumulo ngizothenga nje amaphilisi awu10 shuthi mina ngenyanga ngicela ngispende emalini
then ke udokotela ke wangisiza ke ukuthi ngifake le implant. Igama la kuthiwa Netrosim, igama la le implant le ifakwa la rehab lela eDurban North eZensen ufaka uDr Maharaj. That young guy mfethu mkhulu mehlo wenzile empilweni zethu. Ukusacrifice la mali mfethu mina ngeke ngithi mina it's an investment empilweni yakho, because ever since ngifakile mfethu mehlo omkhulu and malini ukufaka le implant? Hey, ngana kwethu yabona nje ngeke mfethu akuyabiza khona bhuti wami about 10.8 it depend ukuthi u3 months noma u6 months. Kuyabiza kakhulu 25,000. Kuyabiza bhuti wami but it's worth it. Yeah. Worth it. Yabona indlela mfethu oya all out ngayo ekulwisana nezidakamizwa empilweni yakho. Angifuna ukuzwa lutho ngento ekuthiwa isidakamizwa bhuti wami. Mina sangathatha isinqumo mina. Umthamo mina siwa ngikhethe between isidakamizwa nokufa. Ngingayimbela mina igodi ngiphose ekharathi. Udoti la nto bhuti wami. Ama drugs. So uke waba umuntu owagcina esehamba nqunu uthi wezwashawa abantu. Uma uthisha emphakathini uhamba nqunu ubhekana kanjani nezingane mfethu Monday to Friday? Ulindani ke bhuti wami wakantuli ugodi uDlela yasompisi ibhela ukhuboni. Ngeke ngithi mina mfethu I don't care mina mfethu. Yabona mina ngana ukuthi ngiyashayeka manje kodwa kusasa ngiyavuka ngibheke empini. Ngeke ngithi mina ngazalelwa empini therefore ngofela empini. Mina ngana ukuthi bekithi mengivuka ukugula mase ngibuyile esibhedlela. Uyongiqoqela into ngiqoqela mina sahlangana nalento ngitshela yona. Mina ngibheke phambili. Because ukulokho ngijaja lokho ngikhala kuzongisiza ngani bhuti wami ngongitshela kuzongisiza ngani. Kufanele because isifo enginaso sangiphanga sona angisicelanga. Isifo esingimina phela mina into efake ngenze ukuthi is understand. And okubhlungu futhi akukhulunywa ngebipolar mfethu ethi khona iyabashaya abantu. Bipolar futhi bamba kakhulu ezingilekenge lehlakaniphile. And ngibuze ngana kwethu ukhula ukuthi bangaka abafana obazi behlakaniphile esikoleni kodwa bamaphara namhlanje. And enye into movement engisafuna ukuyicreate le foundation ifuna ukuyicreate leyo ukwenza awareness about bipolar disorder ukuthi isifo esikhona and isifo fethu esibambe kakhulu ingane ngabe zabantu abathize namhlanje. Engabe zodokotela engabe zima engineers ingane fethu le nto ahlahle la ibipolar ahlahle akhona ukugula lokho bhuti wami. I've done research ngebipolar. Ngiyakutshela uVan Damme nje ube nebipolar Van Damme. uMariah Carey ube nebipolar. uChris Brown nebipolar. You understand? Le nto le muna le nto soku blessed. Muna le nto le. Le nto kahlahle soku talented lapho. Idungadwa. Uyimonitor nje that's all. Uyimonitor and uyimonithile ngana kwethi kwenzela amakhala feeling. Mina bhuti wami mina mase uthi Ntuli awungicreatela mfethu imotivation manje noma ungicreatela inkondlo noma awungibhalela incwadi manje mina incwadi engibhalile bhuti wami ngibhale only for 2 weeks. Only for 2 weeks le ncwadi ngibhalile but uzoyibona ukuthi ipacked kanjani and ayikho i-question ongekwazi ukuphenduleka kuyona. Le asasifo ngana kwethu umunaso fa umbonga uNkulunkulu. Awungitshele ngoVan Damme amkhumbula uVan Damme sakhulu sabuka ama-movie akho. Uyazi ama-stunts aVan Damme amaningi wayewenza ngempela. Leza pin kick wayishakwa ngempela. uChris Brown uyazi ukuthi ama-dance move amaningi wa-create on stage. Usuke multi talented lapha bhuti wami. You understand? But ngoba thina ndle emnyama sifundiswa ngalento le. Sizokubhayiziseka. Mase sine-stress singene kuma-drugs. Sithi umqondo wami uvela u-high, khumbula ngithela phela it's either u-high noma u-low. U-high sibiza ngomeniki ku-high. The time u-high usufaka ama-drugs uthi ngicisha umlilo ngopetrol kahle kahle. Ibhomu ke la yako nje ibhomu inuzi la. Ngithethe mina bhuti ngasuka la eThekwini eKhosini FM ngafika khona ngo2010 eshonile ubaba ngalento la ngithi ngifuna ukulwa nobaba uZuma ukuthi onesi bastrakeleni why ambulance ekafika ngizolanda ubaba. Ngathatha amaphoyisa ngikhuluma kahle ngathi kakubhekwe izivili kahle bathi ngene emahlathini ngigaqaza iveni ngemuva ayilose ethinteke lasizathi ngeke bafethu lofana lo uyagula mfethu imiswe iveni bengiqathaze lapho sengibulala i-laptop ayithenga u15,000 lapho wathi say wathi lafa kwakumjiko intombazana umjito wathi umjito ayiphethe ehla wona la wathi sisibhuti wami mfethu uzamke esibhedlela mfethu ngiyacela ngathi sitama ngiyabonga ukukula kubusi singafisa la sizilana ukuthi angazi angikhumbule noma ngibone ngiyafisa ukumbonga la sisi mfethu nje uthi ngaswa kulo mahlathi lawo iMoses Mabhida akangibukela le amba kaze ngafika ngana kwethu ngathi ngisuke eGoli lapho bangifuna uze ingqoweni kababa imotor service kababa ngoba izoba ngolosihlanu imotor service
ebhasini yangichaos baba and ngiyawazi ukuthi amalungelo ami by the way ngeke ungitshele ngento ekuthi ilungelo ke mina kumanje nje khona incwadi engisanda kuyiqeda ukuyifunda to labor law rules ukuthi nje umsebenzi athi nama rules akho you understand and ngibhukwe kakhulu futhi into engispend isikhathi ngayo then ngasuka ngenyawo lapho ngathi famous mabhidi famous mabhidi ngitshela isecurity lakho mfethu ngikho imali ngifuna ukugibela mfethu lapho sengihamba ngenyawo ready lapho iskipper abona lento ke ngazi ke mase kuvukile angazi umyashisela noma kunjani ayizwani ukuthi ugqoka futhi already ubona umuntu ogulayo lapho la wamsasa eDonkeypere nje ngabaleka ngahamba ngikhumulahle khona ngazi Sofia eLalusha khona icollege ekhona lapha kangiqala kubona la college nakhona ngicela security akhona naye la goloza ngabele ngatshinga phone atshinga yonke into ashisha ngonyawo aswethe ngaze ngafika utho ngathi afe hamba nathi la kulindele khona ubaba ngaphiza yonke into lithi unimenzela njani ulindele umuntu oyinja umuntu owathi ongilahlele kanje ungaze kenzele lutho abangabamba abantu bangikhiphele eminyango ngasuka futhi lapho ngingaduba ngihamba ke mangibona ngiyaqhayela lapho ngiyahamba asuka lapha ebusuku sesebusuku manje sengiyekubheka ekhaya ke kuyangiqala ukugula ke lokhu 2010 sengibheka ekhaya ngafika ekhaya eMagwaveni ke sekuzwe sekushiyo nasemaredweni ukuthi kade kufika umuntu la wane ID yami esale khona yabo ngafika ekhaya ke kwathi ngikhathele manje ngalala ngathi ngivuka nje eqala phansi lento le ngathi mvuke emgqolo nababa kho umuntu ozongcwatshwa la ngengcwatshelo la kade leyo kwakhiwa ke gap lezi zinto uma eqala uyibona yenzeka ke la nto phela lezi zinto azobizwa amaphoyisa ngangiboshwe ngozankosi kanje usindisweni mina even lapho sami nayo bese text kumina bekongilanda eambulance mase ngivuka ukugula then yangibamba ke lento ke then ngaluza isikole kanjalo ke then ngoba singichaza ukuthi ngaseke ngiphinda ngiyofunda endumiso ke eMaritzburg sengenza teaching nakhona ngigula njalo ngoSeptember washo noSeptember baba njalo ngoSeptember yaqala lento le mina iPathas eMaritzburg ngizazi zonke iDendele Hospital ngangiqaliswa khona behluleke ngiswe Town Hill wangena Town Hill ke ukusabukwa ke for the whole month usukusabuka le Town Hill and musiswe lapha isehlathini ke lesasibhedlela uyahlala ke lapha but mase faka ubhala ama exam amtshela dota ngicela ukubhala exam mina azobhala njalo exam ugula ke cha ngifuna ukubhala exam ndoda bhalisela imali impesheni sikhohla evet ngaluza isasa lami lapha kuthiwa ubhalisa impesheni nawe uzothatha ubhalisa impesheni but mase ubu statement sami ngana kwethu ngitshela ngangihlezi ngikhona esikoleni ngizobuya ukuthola 100% kwi-maths yazi ngifuna ukubuyela lento ye-maths kunothisha omkhulu wethu wasebheka umthetho primary school angaze ngisibone isazi se-maths SGR kodwa wagcina umuntu engathi uphanjanelwa yikhaya kanjalo uma wena ukulandela lokho ibangwa yini lona okay ikabili ke lento ngana kwethu angithi sabantu abamnyama thina yeah right it's either abantu abamnyama nomona mfethu it's either uphanjaniselwe ngekhanda ngokwezulu ne oh it's either una le mental illness engikhuluma ngayo mhlawumbe bipolar kanje but akalandeleli ngokwe medical ngama medical conditions usihambe udokotela because if bipolar diagnose ukuthi uthatha amagazi ngoma wenza iscan yona mina sobe ngenza iscan mina inkondo yami u100% inkondo yami ngisho ukuthi phela ngaba ngisebenza kahulumeni phela kuthiwa ngi-mentally disturbed you understand yeah now into ifike belana ke bhuti wami uma une-bipolar ngicela ubuza la ngoba ngathi uyaphambana ngekhanda ayikho i-substance akayithathayo umbamba lapho phela umuntu one-bipolar ayikho i-substance ayithathayo either mhlawumbe insangu noma utshwala ayikho into ayisebenzisayo wayisebenzisa ngibuze mbuzo thisha omkhulu wayengabulokothi wayengalokothi nje into eyibhedayo eyiphuzwayo into eneyisidakamizwa ayikho akukho wayekuphuza angazi ke mayesegula cause ukugula kwakhe kwakuyinto efihlelwayo izingane nomphakathi kodwa nathi sagcina sikuthola ngandlela thizene yeah because yabona mekuthi ugula yabona umuntu we-mental illness uzombamba ngokuthi egule ngekhanda but mase hlala ensangweni isikhathi esiningi aqala ensangweni lento le thothi ubhema insangu like hell ubhema ama drugs uphuza utshwala you understand then ke lo muntu loyo ngoba yabona nje I think that's why even no doctor kunzima beyingenele indawo ye-mental illness because ikabili i-traditionally iphinde ibe medical yami nathi e-traditional ngisola ukuthi yiphi 11 ngoSeptember ngoba ngoSeptember kusuke kuthwasa ihlobo
Okay. Ukuthi uma kuthiwa kuhluma ihlahla. Yes. So makuhluma ihlahla mayekuthi into eyasetshenzwa even like makumele uphahle uSeptember sona isikhathi inyanga eright ukuthi uphahle like spiritual nezinto nezihlahla esuke ezihluma zonke lezo. Uphathisa ba lapho traditional. So lo oba nenkinga njalo makuhluma ihlahla ngoSeptember angisho ukuthi njalo maningi amathuba ukuthi traditional. Maningi futhi amathuba ukuthi medical. Maningi kakhulu ke futhi uthi medical. Yenaba asenze njena ke ngana kwethu. Uyichaza kahle ukuthi ngoSeptember sekuhluma izinto whatsoever. Umqondo yazi umqondo wakho uyakhula. Umqondo wakho uyakhula. Ngoba ukhula nje nanomqondo wakho uyakhula ne? Yeah. Now angithi ngoba sihamba ngama season. Do you notice ukuthi abantu abagula ekhanda bagula kakhulu mekushisa? Yeah. Mekuqala ukushisa bagula kakhulu. Now lento bhuti ka traditional no medical equal. Equal. Ke ngithi mina ngihambile no traditional kwangixaka kakhulu ngimoshile imali no traditional kakhulu. But ngithethe ngihamba medical bhuti wami. Ngawutshela nje into eyodwa emdodela wami. Wasindani awungithestela nje kanye udla medication yakho. But into eshayayo thina mfethu as much as traditional ukhona asifuni ukuhlala kwe medication. Nansi ke tricky ke la eguleni kwethu. Uzofika uyishaya medication mhlawumbe for 1 month 2 months. Ngisho ngi right mina siyabonga ngi right manje ngeke. Yeah. But make just ngos 85 ngiphuza amaphilisi uzothini. Awuphuza amaphilisi uvela right. Isibamba lapho ke lento asikwazi ukuvumela ukuthi lento ifana negcikwane. You understand? Fa uhlezi uyisuppressa lento le, uyisuppress. So there's mase kufika isikhathi se depression. Angithi ikufigurate. You understand? Ohlule umuntu wena ojimela uba sempilo kwempini. Manje wena usuyekile ukujima wena. Iyafika impi izokwenzani impi? Izokunqoba. Hey, uyangithola. Therefore siyawayeka amaphilisi singawadli. Sithi siwayekile kunjalo. Khona sikusebenzayo akuzoyenza sibe worse lento. Do you know ukuthi nama drugs uyawaqala nawe engakugulisi usawaqala? Ubheme nje ubheme rock yakho ubheme unga yakho ungahlani. Yazi ilindeni ilindi trigger. Ilindi depression into ezokuphoxa into ezokushaya ukuze nathi into fethu. Mina ngathi isimanga ukuthi wonke umuntu uyahlanya. Professor yahlanya. Do you believe me or not? We can even Google that. No, ngingakholelwa lokho yazokuthini ngoba nami yazi mangasukile nginokwenza izinto engisolayo ngazo mase ngi right. Vlog ngene emlonyeni. Mina lento ngatshelwa mina ngoba ngenza teaching ke sihlukanisile khona part to education whereby ufundiswa ngengane ke manje uthi icabanga kanjani, ingane imanager kanjani nama philosophers la uPlato bani ne. Then khona philosopher eya discover ukuthi wonke umuntu uyahlanya ngelevel yakhe. Ne? But ukunotice ukuthi u-right u-grand ekucasula ifro. So mhlawumbe unesibhamu, thatha usifake ekhanda. Uboshwe. Mase jail siyabuza prof lo muntu omdubulile awuyisoli noma yasola umdubula wakho. Ngicabanga answer ngathini? Mina ngihlalile nabantu ejele abadubula abafazi bavele bekhale. Because sekuvuka njengamanje use right. Usebuyile umqondo. Uyabuya phela. Anti lento ithi lento le. Ithi ujob subona ama waves, ne? Now, the time of the medication ke. Mase kufika ukuhlanya kwakho izowenzana medication. Mina yazi mina ngigilwe umuntu obengigilile before mina bethi mengigiliwe mina bra wami. Le phone le nge-second isihlapha mina bengiphatha ama-iPhone ama-latest ama-iPhone bengiwathatha ama-contract phela uthisha uthatha noma yini ngoba phela ingakho seyigolidini kanje 15 Pro Max benginabo 14 Pro Max benginabo but bese mase ngigula ngisakaze phansi ngihlaphaze ama-TV mina basenza ama-plus bang5 e-TV and uma uyangicasa usawabekile namanje lo ma-plus la ama-Cave i-Cave Samsung nesengithe kabili i-Cave Samsung ngendlela bengithanda ngayo mina bengixabana nami ke mina bengigula ke mina but izwa ukuthi kwenzeka le December mengishawa depression ngivele ngakhala ngayibamba nganami kanje ngayihaga kanje nganami yokutshela ukuthi mhlawumbe kwenze yena asiphinde sihlangane sakhala nengane sakhala ngaso lapho ngazizuma ngalala yenzo yini lonto leyo ukuthi ngiyagula dalo yini singaphihliza izinto dalo yini
amaphilisi nokuthi ama-drugs angisawadli. Eyi. Bhuti wami, lento fethu iyamanejeka, lento fethu iyakwazi kuphela fethu. Uyakwazi nje ukuba i-maintain imisebenzi yami nafethu la ngisebenza khona manje. Bathuka bengibaxoxela isitori sami bathi nti namanga ntombi. Bathi hambe eNkosibomvu kodwa uyozwa ubuza ngami. Even i-principal mina seNkosibomvu yabingakholwa mina sengashintsha mina. Yakatshela umunye ubaba khona baba wangixosha fethu laba bathi uNkulunkulu ambusise mfethu la khona sesahlukana ngendlela. Laba bafethu wangihlalisa kwakhe for I think for 3 or 4 months la eMeville. Ngingeyilutho mfethu kungishubele impilo engenasho ibhulwe lokugqoka bhuti wami. Wangihlalisa kwakhe la baba. Ngikutshela ukuthi mfethu sesesikoleni kuze sowenza ama transfer. Thisha omkhulu wathi hey lo udlala ngawo lo usazoshintsha lo. Untuli lo ngiyamazi usazoshintsha. Wathi baba no untuli seserious manje ngempilo. Because ngase ngiunderstanda. But professor ngicela ukubuza umbuzo wodwa bhuti wami. Mase kuthiwa namhlanje ngithi ngudoctor ngiyadiagnose ngithi ne-HIV and AIDS. Ngicabanga ngenzala emqondo nawo ngiyi-accept lento same time. Ngeke kube lula ukuthi ngiyamukele ngaso leso sikhathi. Okay. Mhlawumbe kuthatha isikhathi nganansi u-accept. Ngithi nje u-HIV positive bro. Ey. Angabe ngihamba manga ngoba ngiyindoda ziyahlala izinto ekhanda lami eziphambene nami. Into nje ephambene nami iyangihlupha iyahlala ekhanda. But ngiyakudisturb lento ngakithi. Now nansi ke indaba ngebipolar. Dokotela mangitshela ukuthi ngine-bipolar, number 1 angilazi legama le. Number 2 angazi athola awareness ngalento le. Number 3 angitshela umuntu lo uthi sizophila amaphilisi wena impilo yakho yonke wena. Okay, ngine-bipolar, okay, then la futhi amaphilisi akhona i-trial and error ke by the way aseshintshwa ngazi kangaka amaphilisi engiwadlile. Pilim, Tegretol, Respiridal. Ngamanje angiwadla manje angiwazi amagama awo. La sengiwaqala manje. You understand? Yeah. Because lento I think mina udokotela badinga ukwenza research mfethu ngebipolar. Because lento mfethu into esishaya ngayo thina abantu abamnyama kakhulu. Asinayi awareness yayo, asiyazi. Okay, awekuthiwa prof ke uvume uthi okay unayi bipolar ne? Uyishaya medication nyanga eyodwa. And after a month usayibona so grand. Mekhamba bafethu hey waphetha kodwa nawe mfethu usunquni kodwa mfethu bafethu angigula bafethu right manje ngithi ngeke nibe tempted but amkwayeka amaphilisi ubona iyaphela inyanga right maningi amathuba ukuthi iphele futhi inyanga right so ayekile manje iphele inyanga right iphele sibili right iphele sithathu right qaleke manje inama symptoms ke lento iqale igraph inyukeke manje qala ube vulnerable emalini ke manje Qala manje spend imali like hell. Qala ungene komashonisa, uyasebenza njalo uthisha njalo khumbula. Qala ungene komashonisa ugaxeleke manje. Ungene utshwala like hell, ungene kuma drugs like hell. Kuma meshento niyakoleta wena ukoleta khona la mina prof engakoleta abantu khona sanelwa ikhanda. Sengasazi ukuthi ubalwe ngimkoletayo ba mina ngamkoleti. Yabo mase ungiphinisela uthi ngathi prof, mase ufuna ngefe ngiphinisele kula ndawo. Bese ngikoleta nje ikati lapha. Bese ngidayisa yonke into. Mina adathatha ingubo zesonto bese kusonto echeza yona ingubo zami zesonto ngayidayisa ngidayisela umzalwane ngathi uthatha mfethu angisayifundele iblue mfethu ngithungisile khona mina ngithanda lamablue lawa ngafaka amabhandi yabo iblue ngalithola lapho ngithungise kunjida bekho umjida mfethu ontsebula eConopia ngalithola so 1.2 la blue la yaseza yona la lingatasha iblue nje liqondile nje asinobblue mabona amablue lawa style awesanje manje ngibuza adayisa malini Fund. Ho, yebo, ngizothola nje amaphuzu awu2. Hey, ungibamba uhayi 2 seconds 2 minutes ungibamba. Sefa ngicabanga ngenye into ezodayisa. Mina ngadayisa mina amaphuma ami amateko awu5. Hey, ngwathengile ngakaqala nje kwagqoka. Hey, ngibuza ngadayisa malini. La maphuma mhlawumbe ngawuspenda mhlawumbe ngangwathengele lento le ilestolo lesi high sportsini sinekudlala ingoma enkulu dlala ingoma kulesa store sethu izinabo sports lapha eBhaliso snow red and white ukhala was yeah ngangwathe khona into mhlawumbe spend la 3.5 to 4,000 amateki lawa ephumbe ngithanda ibrand akaphumi before ngithanda ibrand akakhala you understand but ngikutshela ukuthi ngikuma drugs ngawathatha nje okay ama boys ngaya kwi merchant
mfethu bamba lento leyo ngipha amaqhuzu mfethu obonze ngipha amaqhuzu amangaki la. Wathi usho ngathi mfethu ngiqalekile ukuthi ngisho uchaza ukuthini. Angazi ngidayisa yonke into mina ngiqale phansi empilweni ngombona nje yonke lento into ezintsha zokugilezi ngiqale phansi empilweni. Ngana kwethu. Kodwa ngicabanga ukuthi nokuqala phansi kuzokwenza ukuthi ungabuyele emuva. Angikwazi. Cause konke okudala kusalele emuva. Hayi kude kakhulu emuva ngana kwethu. Kukude emuva. Mfowethu vele ngoba ngihijackile. Ngana kwethu. Ngicabanga kodwa ukuthi umsoco usutholile. Ya kodwa ngomhla 5 June kamaphumulo eTown Hall. Yeah, I think abantu mfowethu bayayidinga inamba yakho ukuze no, basizakale ngezinto zama medication. Nathi la ngafuna ukusuka kuwe le bipolar. Okay, ikhuluma ngawe ngibuze bhuti. Mina mangicasukile mfowethu. Yeah. Kufai. Alabantu yonke into esethi. Ihlika yonke into. Abangisho nomuntu mfowethu engingaqabene naye mfowethu uthi ngikhuzelani mfowethu. Ima weba prof uyazi ukuthi sila nje emnyama nje asikwazi njengonakele lutho office sami sokwenza psychologist mfowethu. Wayenza lento. Angwazi umnyango, angwazi umbombo psychologist. Yeah, ukuthi mfethu uyafisa mhlawumbe nawe ekhaya uyafisa ukusizakala like ngalesi sifo lesithiwa bipolar. Awukwazi ke enyangeni mfethu. Awukwazi ya kumngani wakho. The best person odinga kuyena nje oqala mfethu psychologist mfethu. Futhi uma uthawuna medical aid nasebhedlela mfethu ema clinic akhona usizo njengalolo. Assess lapha babuka ama symptoms nama mood behaviors wakho. Yabo mhlawumbe mase kuthiwa nje ngiyavetha nje okumbala ukuze mhlawumbe uthi khona umzali onengane ebehavior ngalento enzoyichaza asheshe ayiphuthumise kuma institutions lawade ngwabala. Number 1 umuntu onamanga like hell. Umuntu one bipolar. Number 2 uya exaggerate amkhuluma izinto. Nginewala mina. Angazi mase ngiyadiagnose. Kuyakhalwa ngewala. Number 3 uya spend like hell. Bra yabona umuntu no 10,000 uya store uya gateway awubuni nanosheli uba nemali okugibela kuphela. Number 4 mune bipolar mfethu. Baba awukhuza baba yakho into azokutshela. Ina wena sonke isikhathi nohlezi ugcina. And mase kuvukileke lento uba ingozi ke. Ida kwena noma emphakathini. And uma wabona ukhiyo omkhulu ke walento mase kushaya. Mfethu uyamosha ndoda. Destroy like hell. Wonke labo symptoms engwabalayo kube ukuthi akhona inganeni yakho noma mhlawumbe akhona kuwena umuntu. Ngeke sukuma mfethu. Sukuma nje ubona isibhedlela bazohlala ke bonake ke ngoba phela bayifundele lento mina ngifundele mina bekutshele and awukho magazi athathwa into ebuhlungu bhuti wami ngalento. Akho ma scan enziwayo awukwazi ukubona lama moods. It's a mood disorder. Lento ivuswa into futhi ongayibamba ngayo. Ida happy yazi iba ingozi nothi ubu happy yazi ukuthi uwini lotho kuyavuka ukugula bipolar yavuka umube happy kwaza kweqa kuza kweqa ubona umuntu mfethu uthozobele ngene mfethu urafu simahla engalindele you understand uyayiblow imali uba uNkulunkulu into futhi umbamba ngawo umuntu nalento le wena uzwa ngawo mfethu unequlu lakho wena. You understand? And maybe depression into bipolar. Anganqini ivale endlini 2 weeks sonke 3 weeks sonke. Uhlale umnyama uthanda uhlale umnyama mfethu usuicide le. Mina sengizama ukuthatha ucommit suicide. Cha mina ukuthi angazi nomthi ngeke ngibe ne depression angifundile. Mina uma ngikhathazekile ngivele ngijimela ibhola ngihambe ngejim kodwa ngiyathanda ukuhlala endlini emnyama. Awukwenzi excessively, awukwenzi ngehaba mukwenza. Nehaba phela mangijima ngisongibulala umzimba. Angazi mina mhlawumbe nje ba prof lento mfethu singayenza ayiphendula siyisekwe interview uthi awahamba ubona psychologist. No. Mfowethu ngiyayidinga. Emele ngiyibone cause yabo into enoyibalile eziningi mfowethu inkinga enginayo. Kusheshe ngasuke. Ukuthi mase ngiasukile ngithatha izinto ngewala. And mfethu uba ingozi mfethu. Sometimes mfethu ngagcina ndapha ususejele. Nqwaba bafethu abasejele mfethu ngalesifo but because bebengazi and obhlungu mfethu ungadiagnosanga ngalento le ungayindaphuluza impilo yakho. Yabona nje owenza research ngabo Van Damme sebedivorce kaningi labantu yabona idivorce enikeke nje
kulula kakhulu. Mina njengoba ngitshela nje mina sengivele kathathu emzini yabantu, you understand? And zonke lezi ngane zenza ngalutho mina-ke mina bhuti wami-ke I always tell abantu ukuthi akhontsho yedwa umuntu mina mfethu engijaja mina ngokufela kwami empilweni. Mina engifeylisile mfethu ngokuba in denial yokuvumela ukuthi ngingavumi ukuthi ngikale inkinga le nokuthi ngifuna usizo, you understand? Dokotela mina mfethu ngimbona every month udokotela. Ngimtshela isimo engibhekene naso. Currently nje nakho isithatha ngivuma kusona mina. But kodwa kuba ngiku medication yonke into right noma. Ngiyakhipha incwadi yami ngoJuni yonke into ihamba kahle. Ngihlala ngedwa amaphumulo akuna stress ngiyasebenza emsebenzini ngifundisa esikoleni ukuthi emaphupho esizwe principal wakho Miss Maphumulo. Uma ngathi ngifika lapho uma lo mama lo mina uma wami lo mama ngathi ngifika first thing first ngamdisclosela ngathi ma nginenkinga la psychological nginenkinga yokucasuka and mina mengicasukile naba profile akulokho eshonele nale ngiyantshela nje emahlweni ukuthi abheda ke manje ke kaba nenkinga mina noza ukuthi ngisafika la stage sasikole insaje ukuthi mfethu kwathi kucaca ukuthi ngeke manje kwasecisha ukubambana ngehluthi, you understand? But sebeqala unyanga bothi no ngiyenza iphuthu ukuthi oza kwethi ngabachazeli ngesimo sami, but kumanje mfethu uhleli kamnandi emsebenzini mfethu and we are happy, you understand? Because bayangazi ukuthi ngumuntu onjani. Into eshayayo ukuthi nabantu abamnyama ke enzima kakhulu nazo zonke i-double displays noma ngoba ngathi lishe noma ngathi kukhulu asikwazi ukwenza lokho. Asikwazi ukudisclose. Unzima disclose umuntu omnyama. Imfihlo sayibamba kumkhulu kogogo kuthiwa indaba ekhunyela amakhoneni kulapha phakathi. Kanjani ufa mfethu? Manje yazi nathi tefike ngilimaze kulento yebipolar ngeke mabekubuza kube sekukhonjwa futhi background because nami benginokungena iguglishe yabo makhuluma indaba like kababu wakho ukuthi kwenzakalani uzelwe nathi sikhule ngaphandle kababe khona sine anger. Manje angisazi noma no i-genetic yathelelana yabo nje even ingane yami nje ngiyasuspect nje ngiyona nje mina already ingane yami ngendlela ehlaniphe ngayo mina ulubanzi but prof lengane masushaya nayo phansi la into ayikhuluma la ngolemlayo ayi ngazophika ukuthi na 8 la ngane na 8 years la mntwana but i-discipline lapha and i-discipline umuntu webipolar yonke into yakhe iqondile mina ayinathi ngane shishedi mina kana kwethu mina mungene endlini yami mina ispoon mengisibeke la ngisidinga usibona zila ngasibona usibeka lapha wona la uthanda kona sacabanga le nto ahlahle bethu nje kuyisummarizer ihaba uba nehaba kuyo yonke into yenzayo mina uba ngifundisa kumanje ugrade 11 mina ngilinde next day check ngolinda Ntuli emaphupho izothola mini percent mina always aim for 100% mina bhuti wami ngenzinto mina ngikhola kwelinye percent mina yabo nje manje ngomashi nganzami ngithola 87% khona umfundi cishe wathola total waje nje 1 futhi nakhona ngimithise kuba khona into ekuthiwa inequality sign no greater or equal wakhohlwa kufaka o equal ngamithisa lokho kahle be 500% lafana lapho. Wemfo kaNtuli angifuni size sigcine siphuma esihlokweni seyidakamizwa but njengoba ushilo ukuthi abantu abaningi waseyidakamizweni hayi bipolar nesandla indlela okhule ngayo mhlawumbe ukutheleleka mfethu siyabonga kakhulu ukuthi nithi maniqhumana nami ngithi mina no siyenze namhlanje lento because umuntu osebenza phakathi nensuku babukeli ke lensizwa ngihijackile ngoba sikhuluma ngayo kodwa singanoma nje enye disease leyo ukuthi uyathatheka nje kalula okay ngiphendule le bro okay before bekulula ukuthatheka hayi bengithatha ngana kwethu mina mfethu bengihijacka lo manje mina benganawo no bengananto to no but into engenze ngivume abaprof ukuthi ngize kuwena mfethu because kwanami lento ukukhuluma ngayo mfethu into engifisa ukulapha umphakathi ngayo, you understand? Into engihluphile, into engilimazile empilweni yami and angifisa ukubona ingane ezikhulayo zi-undergoa i-hardship engibeke kuyona. Mina prof ukuthi ngiphila kanjani angazi, umusa kaNkulunkulu. Mina ngithi ngiphila kwi-grace mina. Ngithi mina ngiphila ngomanga ngoba igama lakho uGrace, ngakho nencwadi engizoyibhala ngiyibhala ngayo ma uGrace. Umzima adlule kubona. Nale ibonge ezo5 nale abantu besifazane ukuthi thina abantu besilisa sigaqelisa kanjani kubantu besifazane, but sofika kulezo incwadi sibuyele kwi-topic. Into engenzise ngivuma ukuza wena bhuti prof ukuthi vele ngikwi-campaign mfethu yokuthi
ngifisa ukwenza awareness about ama-drugs, about mental illness, because ngiyakuchaza isincwadi yami igama layo i-Unseen Chains. I-subtopic yakho, i-subtitle yayo ukuthi breaking free from drug abuse and mental illness. Meaning ukuthi sinamaketanga sibophile bhuti wami. Angabona. Asikwazi kwabona mfethu. You understand? But senza kanjani ukwabona la maketanga? Bambophiya abathathu, ngiyaphinde. Shitsha indawo mfethu. Yabona prof ke kuthiwa mfethu indoda yanamhlanje sasiphinde ivuka. Baqaba manga mfethu uMandoza noma ubani bani. Mfethu amandla kwambo wakho ke emakhaya. Mhlawumbe kunomfethu oselokishini osekukaMasho osemlazi, osesentini oseGoli, oseCape Town. Washiya ikhaya emafarm. Mina ngiyamfisela lo muntu oseshawe impilo ukuthi awecelele nje imali manje ukuthi agibele eyohlala ekhaya. Uke nje ungazi nyawo uyohlalelana, uyorelax ekhaya. Mhlawumbe umsebenzi ukuphelela eGoli, but ngeke ngithi mina mfethu awukuphindele ekhaya. Amandla landwe ekhaya. Ugogo mfethu lapha mfethu uzokugayela mfethu ilento lena inkobe lapha mfethu. You understand? Ugogo lapha uzohamba ukusengela lapha ubisi enkomeni, ulala udlini. But yabona ukuthi samuhleli lapha ekhaya. Uzowathola amandla yokuchaza ngana kwethu. And uzovuka eDustin. And samsuvuka eDustin ke ngithi ke mina prof if ugama lithi fail sihlukanisa kabili mina. It's either you fail everything and run away, or it's either you face everything and rise again. You understand? Because ngana kwethu ukufela kwanombani ayikho umuntu angafeli emhlabeni. But do you face or do you run? You understand? And musu failile mfethu ungawulingi uyijethe kuphelile ngawo. Ke ngithi mina iyodwa indawo eyumgqomo okulahla umuntu ungamlahli prof. Yabona ngakashala motivation esikoleni mfethu babethi singadlala ngithi awukho umgqomo okulahla umuntu. Uyazi prof ekuthiwe nje intwana yakho noma ingcose yakho uyijabulele uyithengele nje la eKFC yokudla mase ufike uyifayela efridgini lo nyama leyo. But ngoba sihlala emhlabeni ke ukuphela kwagesi South Africa uhlezi phela ugesi mase yabona lo KFC. Then mhlawumbe ushaya around na ujabuya uthe intwana gijima efridgini uyolanda nansi inyama. Ithi alivula ifridge intwana vele sihlangabezwe impukane. Vele sihlangabezwe iphunga. Awu baba ibonile nje le KFC izokwenza njani intwana? Izocasuka itshinge eminyango. But the time itshinge eminyango KFC iqhamuka inja amakhelwane. Desana iqhamuka inja amakhelwane ibona lamaqatha gijima phansi. Ayibona KFC ebolile yonini. Ibona ibreakfast, ibona isaphi, ibona ilunch. Izothi 1-2 ngolimi mase idlavazi idla isuthi. Ngifuna ukuthini? Kungenza khona abantu asebekulahlile ngana kwethu. Ngenze khona abantu asebefungile ngathi kuphelile ngawo. Bakulahlela ngaphandle, bakukhafulela ngaphandle. But nabo lindantuli bakhona. Bathi usengakwazi ukuphila. Usengakwazi ukuvuka icoshe. Usengakwazi ukuthatha impilo yakho uphinde uyibambe ubheke phambili. But kanjani na? Hlehla back. Go back to your roots. Ayibuyele emasoseni manje bafethu. Yabona manje sekufika isikhathi ukuthi esukele la town bakhamba bafethu. Asukene emadolobheni, asibuyeni emagoli bafethu. Asibuyeni bafethu. Sasozama igolide lapha liphelile manje igolide. Asiphindele emakhaya. Ekhaya into emnandi prof. Yabona la ngihlala khona mina amaphumulo. Yabona le rock engikhuluma ngayo ngicina uyibona la kumaphara la. Mhlawumbe ngoze ngikwazi ukuyibona edrobheni eStenga. Lezi nje lezi sisibambile la emaThekwini azikho akulula ukuyithola emakhaya la nto la. Therefore impilo yasemakhaya ishibhile ngana kwethu. Kwayena umuntu wasemakhaya akakwazi ukuthi bathi ugqoka ama Lacoste bathi ugqoka ama Louis Vuitton. Bayibonela umjida nje nawo futhi yabona nale mfifilisana obuya nayo fika nayo. Kahle uzodlisa kakhulu ke. Uzokhothanyela. Kodwa la eThekwini sikubona sisiphelele impilo. Into engizama ukisho ukuthini? Mfethu asibuyiseni ahlehlisene igiya abafethu. Sengathi sihamba ngo6 manje. Asiwabuyiseleni emuva amagiya sibuyele ku1. Si reverse sihlale phansi sibuke impilo ukuthi sisishayile impilo senza kanjani uvuka eDustin. Kuyavukeka eDustin ngana kwethu. Mfowantoni kunabantu abaningi abangothisha abangodokotela abangonesi abasebenza imisebenzi abahlezi bengifonela bexa kwendaba ezidakamizwa bengazi bazoyithini. Iyiphi number mfowethu ongayikhipha ukuze abantu bekwazi ukuthi bekufonele ukwazi ukubasiza bephuma kule. Nathi nje into elula ngana kwethu. Inamba yami ithi 074 213 2083. Uyiphinda 074 213 2083. Yeah, uthe futhi uzokwenza i-book launch. Si MPTV1 siyobe sikhona.
definitely short besika. Ngiyabonga. Sizoba khona mfowethu. Ngiyabonga futhi. Siyacela kwabafisa ukuba ingcenye nanokuthi mfowethu umuntu ozokufonela efuna usizo endaba yedakamizwa siyacela nabo ukuthi bebe khona bezoseka into enkulu kangaka. Ngithi ke mina mfowethu zibusisiwe ingane oyifundisayo ngoba zihleli nomuntu oyihambile indlela. Siyasithi isizulu esihle indlela ibuzwa kwabaphambili. Eyidakamizweni ke asebephambili ilaba sebephuma kuzona noma ilaba basekuzona and ibona bangitshela ukuthi mina njengoprofessor mina ngaze ngaba seyidakamizweni phakathi laze ngiphuza aze ngibheme kodwa nje kwaba uNkulunkulu owangibeka ukuthi ngibe phakathi kwabantu ababhemayo nabangabhemi. Ayikho ke mina into ngempela engakutshela yona ephathekayo kodwa lowo oke wayihamba indlela usuke enamandla angaphezulu ngisho komuntu ohambe wayifundela ezikoleni lento because yena umuntu ohamba indlela. Ngiyacabanga ukuthi mfowethu izingane kakhulu yabona abantu abebekwazi ngomunye umuntu mase bekubona usushintshile leyo nto inamandla idlula umuntu lo ocelayo ukuthi hayi mina bengikanje okwaziyo ngempela usodakeni ekubona usuphumile odakeni ibuyisa elikhulu ithemba leyo nto esizweni. Ngiphinde futhi mfowethu njengoba sikhayijekhile namuhla siyabonga mfowethu ukuthi udele konke obekumele ukwenze namhlanje sizoshutha lesi siqephu nengicabanga ukuthi ngiyafisa ukuthi sibe namandla azokwazi ukuthi uthole nabantu abazofika bezosupport incwadi yakho mfowethu beyithenga incwadi enhlanga nami ngizoyithenga leyo ncwadi ngiyayidinga mfowethu cause incwadi enjengalezi ngiyayithenga wonke umuntu okwaba seyidakamizweni ngiyayithenga incwadi zabo ngiyifunde ngifuna ukubona uhambo lwempilo yabo phansi encwadini ngoba ongakukhuluma ngomlomo akufani nokubhalwe phansi kuniko kubhalwe phansi ngoba usukunesikhathi sonke so sesiyavala nje nabendlondlo nophapha ekhanda kamenzi indaba lelo muntu omemeza athi yakhalela uthi igula likaJama lichithekile awuni naba kaMbhudu bomvu njengegazi lina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo lemhlabeni limbhedule lina abantu lebantu kwela kithi kwaBhekuzulu hawu madoda nabenzantsha sigama ekithi hawu madoda ngisuke ngifuna nje ukuthinta wonke amakhosi mfowethu esothile noma amakhosi esiwakhele siyabonga mfowethu ngoba abantu bonke abesekuhlelo mfowethu banamakhosi ngokuhlukahlukana kwakhona ebali support uhlelo mfowethu siyabonga kakhulu ningapheli amandla siyohlezi sinilethela izinto ezifana nazo lezi egameni lokuthi ngoba uhlelo siyalazi njengoba kuyi how I ended up in drugs kuyingosi eqwashisa ngezidakamizwa engaphathi kwesitebele iMPTV1 senza konke okusemandleni ukuvala imbobo yokungena kwabantu ezidakamizweni sivule eyokuphuma uma sikwazi ukubamba uthisha how much more ke umuntu uzoyifanela nathi ohlele esigangeni. Siyacela abafowethu nelisupport uhlelo lingayeki incindezele subscribe button incindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahlakho ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa izogaqa zocingwe lakho uzothi mawungena phakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolu suku and angikhohliwe ngani izobafethu nithi niyabafuna kakhulu abantu abangama recovering addicts asebephumile ezidakamizweni ukuzobuyisa nje nethemba mase sihlezi njalo sibona abantu abacwilile egcina nabantu manje belimala kuzoqutha kwathi obani abaphumayo so siyabonga mfowethu ukuthi ufike ngicabanga ukuthi idla amaningi esakeni mfoka baba njengoba bengishilo igama lami nguprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho ngomthetho sohlangothini lakamandlakazi ngakho ke sangincenga sibonke.